Nonke ngaphambi kokuba siqale sizoqala ngomthandazo. Let us pray. Dear God in heaven, we thank you especially to be with us, especially in these days where we are required to understand and to act upon the light that you have given us, especially the light of the midnight crisis 2018. We pray for more understanding and more enlightenment so that we one day will be ready to accompany you when you come in the power of heaven. We thank you in a special way. In the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Blessed Sabbath, everyone, once again. Sabatha elihle nonke futhi. We are going to do this lesson now. Sorry, sizokwenza lesifundo khona manje. Of course, it will not be a new lesson because there is no new light, but we have got one light. Can you just repeat again? I'm saying, of course, it will not be a new lesson because we do not have any new light, but we have got only one light. Oh, ngeke kube isifundo esisha ke ngoba asinawo ukukhanya okusha kodwa ke sinokukhanya okukodwa. Ellen White said that the light of the midnight cry is going to shine to the second advent. U-Ellen White makechaza ke ukukhanya ke kwa kwaphakathi nobusuku usho ukuthi makechaza ukuthi kuzokhanya kuze kufike uJesu okwesibili. Now we are living in the end times. Siphila ezikhathini zokugcina manje. That is why we have got now the final line of the 144,000. Yingakho sisemgqeni wokugcina we-144,000. I want to focus today on 2019. Bengifuna ukuthi namhlanje sibheke phecelezi kakhulu 2019. So if we remember well, our two reform lines, the line of the 144,000 as well as the line of the priest, Masingabheka masingabhekisisa ke imigqa yethu emibili, umgqa we-144,000 nomgqa wamapristi. We have two smaller waymarks between the two major waymarks. Ah, siney'nkombandlela ey'ncanyana eziphakathi kwey'nkombandlela ey'nkulu. I just want to focus on Raphia or 2019. Ngifuna ukubheka phecelezi uRaphia noma ngithi 2019. I will expand backward and I will also expand forward. Ngizonaba ngiye emuva nginabe futhi ngiya phambili. So 2019 appear in both waymarks, in both lines. Masibuka ke u-2019 kwimigqa leyo yomibili. So in the line of the priest, 2019 is the cross or the cross of probation. Masibuka ke elayinini yama-priest siyabona ukuthi ke isiphambano noma ke ukuvala komusa u-2019. But if we check it on the line of the 144,000, 2019 is the increase of knowledge. Kodwa ke masibuka ke kumugqa we-144,000 siyabona ukuthi ukwanda kolwazi u-2019. And we know that 2019 following 2018. Siyazi ke ukuthi u-2019 ulandelwa landela u-2018. So in 2018, we receive a greater light, which is the light of the midnight cry. Siyazi ngo-2018 sithola ukukhanya okukhulu okukhanya ke kwaphakathi nebusuku. Of course, it was a turning point because that light was so big, such as never was. Siyabona ke ukuthi la kwashintsha khona izinto ngoba ke kwaba ukukhanya okukhulu okungazange kube khona kuqala. So in the line of the priest, 2019 is followed by 2018 is followed by 2019. So siyabona ke ukuthi emgqeni wama-priest ke u-2019 olandela u-2018. Now, 2019, we if we deal with 2019, we deal with a multiple concept. Masibuka u-2019 siyabona ukuthi kuningi esikubukayo noma esikubonayo khona. Because it appear in the line of the priest as well as in the line of the 144,000. Ngoba kuvela kokubili ke emgqeni wama-priest kanye nasemgqeni wayo 144,000. So in the line of the 144,000, 2019 followed 2001. Ah, siyabona ke ukuthi kulomunye umugqa ke u-2019 ke olandulelwa ke u-2001. We know that 2019 is Raphia. Siyazi ke ukuthi 2019 uyiRaphia yona kahle kahle. Especially if we read Daniel chapter 11, verse 1 Kakhulu onward. Kakhulukazi uma ubuka uDaniel 11 verse 1 kuya phambili. And we know that in those battles, 2019 was Raphia and there was a defeat of the king of the south. Siyazi ke ukuthi ke impi yakhona bekuyimpi yaseRaphia ke bese ke ah inkosi yaseningizimu yanqotshwa. I'm sorry, not the king of the south, but the king of the north. Eh inkosi yasenyakatho iyona yanqotshwa kahle hle ngepolisi. And we know that if we compare or parallel the waymark as well as our waymark, we can see that 2019 also was the defeat of the king of the north. Eh masibuka ke umugqa wethu siqhathanisa nalomunye umugqa siyabona ke ukuthi ngempela 2019 bekunqotshwa ke inkosi yasenyakatho. So externally, we saw that Trump received an impeachment. Siyabona ngaphandle masibukisisa uTrump siyabona ukuthi uthola impeachment. But internally, we were having a great shaking. Kodwa phakathi ke kwaba nokuzamazanyiswa ke eh kwamalunga ke akhona. So in the line of the 144,000, we see that 2019 is the increase of knowledge, but we know that it is a close of probation or a cross in the line of the priest. Siyabona ke ukuthi kumugqa omkhulu 144,000 ukwanda kolwazi kodwa ke eh, emgqeni wama-priest ke ah ku isiphambano noma ke ukuvala komusa. So if we zoom in 2019, we can be able to understand backward and forward, as I have said. Masimbukisisa kakhulu kabanzi 2019 siyakwazi ukuthi simbuke siya phambili noma siye emuva. So if we look 2019, we can see that we can be able to understand the development of the Sunday law. Eh masibuka 2019 siyabona ukuthi siyakwazi ukubuka ukwanda nokukhula kweSunday law. And if we look forward after 2019, we can be able to trace the close of probation or Daniel 12:1. Eh masibuka siya phambili 2019 siyakwazi ukubona ukuvala komusa noma ngithi uDaniel 12 verse 1. So 2019 is the increase of knowledge leading us to the Sunday law, but it also tells us about the close of probation. 2019 ke wona mugqa ke osisa ku Sunday law futhi usitshela ke nangokuvala komusa futhi. If we trace back or parallel the Omega line of ancient Israel, 2019 parallel 31 AD. Eh masibuka ke sibuyele emuva siyabona ukuthi 2019 ke uhambisana noma singamqhathanisa ke ngo-31 AD. But you know this 31 AD was a cross. Siyakhumbula ke ukuthi 31 AD bekuyisiphambano. So there was a history which was leading to the close of probation or to 34 AD before AD 70. Ah siyabona ukuthi kunomlando bosisa ku-34 AD ngaphambi kokuthi sifinyelele ku AD 70. According to Ellen White, Ellen White stressed that AD 70 paralleled the close of probation for the whole world. U-Ellen White uchaza ukuthi ke noma uqhathanisa u-AD 70 nokuvalwa komusa umhlaba wonke. So AD 31 was very difficult year in the line of ancient Israel. U-AD 31 siyabona ukuthi bekuwunyaka onzima kakhulu ku-Israel wamuva. All events that were predicted by Christ were fulfilled. Ah zonke izehlakalo uKristu athi zizokwenzeka zenzeka njengoba. Also, if we check our reform line, every event that was predicted by all our leaders were fulfilled. Noma ukubeka ubhekisisa umugqa wethu uyabona ukuthi zonke izehlakalo ke ezivezwe abaholi bethu ukuthi zizokwenzeka zenzeke njengoba bazishilo. But when the disciples were told about the event that were going to transpire in their time, It took them as a surprise. They did not fully understand, although they were told and although they studied very well. Abafundi bakaJesu-ke noma bambi batsheliwe ngezehlakalo ezizokwenzeka, zithe mazenzeka zabamangaza, akufikanga kubona noma ngabe bebefundile ngendlela abebelindele ngayo. Also, if we compare our line with the line of the with the Omega line of ancient Israel, we can see that we are told of the shaking that is going to transpire. But when it happened, it took us like a surprise. Siyabona nathi-ke ukuthi sesatshelwa ngezinye izehlakalo, kodwa zithi mazenzeka zona zifika kuthina njengesimangaliso. So after 2019, which is Raphia, we have 2021 as Panium. Ngemva ka-2019 ekuRaphia sisondela ku siya ku-2021 ekuPanium. Both these two waymarks appear in both lines, the line of the priest as well as the line of the 144,000. Le inkombandlela zombili zivela ke kuyo le migqa yomibili, imigqa yamapristi kanye nemigqa ye-144,000. We know that at Panium we shall see the death of the king of the south. Siyazi ke ukuthi ePanium sizobona ke ukufa kwenkosi yaseningizimu. As it was predicted, it happened. Njengoba kwashiwo ukuthi kuzokwenzeka, kwenzekile ngaleyo ndlela futhi. But as I have said, that today we are going to stress in 2019. Njengoba ngishilo ke ukuthi namhla sohlala kakhulu ku-2019. Because I wish us to understand the close of probation. Ngoba ngifisa sizwisise kabanzi ukuvalwa komusa. So there was a president long ago in USA, which was Thomas Jefferson. Sinomongameli kudala masibuka ogama lakhe ku-Thomas Jefferson. So long ago, he wrote a Declaration of Independence in USA. Ubhale ke le ncwadi ethiwa Declaration of Independence ke lena eMelika. So he also uplifted human rights universally. Iye yathinta amalungelo abantu ke emhlabeni jikelele. So if I say universal, it means the human right was not focused on USA, but it was focusing worldwide. Mangibonisa ukuthi mhlaba jikelele ngiyabonisa ukuthi beyingathinti iMelika yona yodwa kodwa nje ibithinta umhlaba wona wonke jikelele. So the formal signing of the Declaration of Independence was long ago in August 2, 1776. Ngo-1776 siyabona ke ukuthi ngokusemthethweni kuyasayinwa ke i-Declaration of Independence lena ibekwe emthethweni ke. But it was adopted, the final text, on July 4, 1776. Yasithathwa ke kahle kahle kona ngo-July 4 ngo-1776. Isivivinyo sakhona siyasibona lapho. So we can begin to see that before 1798, the Declaration of Independence was already in place. Siyabona ukuthi ngaphambi kwa-1798 i-Declaration of Independence noma ukuzimela kwabantu bese kukhona kubekiwe esithombeni. So by issuing the Declaration of Independence, adopted by the Continental Congress on July 4, 1776, Siyabona ke ukuthi i-Congress nasiza ngalo mthetho ubeka ngo-1776. So the 13 American colonies severed their political connection to Great Britain. Siyabona ukuthi kuyavela. Just sorry. Sorry, Patrick, can you repeat again? Oh, so I was saying that the 13th American colonies severed their political connection to Great Britain. Sibona ke ama-connection ahambisana ke nase-Britain ke kuma-13 colonies akhona ukuhlanganiswa. So the word "severed" means to be cut or broken or separated completely. Siyabona ukuthi le gama elithi ke lisho ukuthi ukunqamula noma ke ukuhlukaniswa ngokuphelele. Often forcibly or suddenly. Okubese kwenzeke nje ngaleso sikhathi. So the Declaration of Independence summarized the colonies. Ukuyimela lokhu ke kwahlanganisa noma kwaveza ke ama-colonies lawo. So if I'm talking about colonies, colonization means the process of being establishing control over a foreign country or territory or its own people. Indlela ke yokubonisa ke ukuphatha ke nokuveza ke ubuholi kulabantu abakhona ngaleso sikhathi. So it's when a country is controlled by another country. Sibona maku elinye ilizwe lilawulwa noma liholwa elinye ilizwe. So America was colonized by Britain. I-America ke yayicolonizwe iBritain. Now they were fighting to be independent. Babezilwela ke ukuthi mabakwazi ukuzimela nabo. They wanted freedom. Bebafuna inkululeko. They want to do away with this oppression of being colonized. Bafuna ukuthi kuphele ke le ngcindezelo yokuthi ke babe colonized noma baphathwe babuswe abanye. So by themselves, an independent nation, the American colonists were able to confirm an official alliance with the government. Bebekwazi ke ukuthi bafuna ukwenza ukuxhumana noma i-alliance ke nalaba abanye. Sorry, but Chandile is just disturbing me. Okay, I'm saying that the American colonists were able to confirm an official alliance. Okay, ama-colonies lawa bakwazi ukuthi ke aconfirm mavumelane ke ukuxhumana nokuhlangana lokho bekukhona. So with the government, Obekuhambisana nohulumeni, especially the government of France. Kakhulukazi phecelezi ke nohulumeni waseFrance. So they obtained French assistance in the war against the Great Britain. Bathola ke uxhaso ke lwabaseFrance ke ukuze bakwazi ukuqhubekela phambili nalokho. So they were assisted even by European diplomacy during the American Revolution. Ngenkathi kuguquka ke iMelika ke basizwa nayi-diplomacy yase-Europe. Especially if you look back to the years 1778 up to 1782. Mawubuka ke ngaleyo minyaka ke esishiwo manje. So from 1798 onward, America was already independent. Kusukela ngo-1778 ukuya phambili siyabona ukuthi iMelika beseyizimele kahle kahle. Yes. So they were independent from being colonized by Britain. Baye bazimela ke basuka ke ekucindezelweni noma ke ekuphathweni ke i-British. So during the history after 1798, you can see that they were able to exercise their freedom of conscience. Siyabona ukuthi ngemva komlando ka-1778 bebakwazi ukuthi ke baziphilele nangendlela ke abakholwa ngayo bakwazi ukuthi babe nenkululeko kulokho. So they were having true human rights. Bebanamalungelo abantu ke wangempela abafanele. They knew how it feels to be oppressed. Ba bebazi ke ukuthi kunjani kahle kahle ukuhlukunyezwa. So they become the sixth kingdom. Baba ke umbuso wesithupha. During that time, they were a good institution. Ngaleso sikhathi ke bebewuhlango oluhle. Now people flocked in numbers for shelter. Abantu ke bagijimela khona bafuna ukuthi bavikeleke. So many people followed their independence. Abaningi Right. balandela ukuzimela kwabo kanye ke namalungelo. But now in 2016, something has changed. Kodwa ngo-2016 ikhona ushintsho oluba khona. The president that was entering was against the right of immigrants. Umongameli owaba khona ngaleso sikhathi wayephikisana ke namalungelo wabantu bokuhamba kulelo lizwe. This means that they have forgotten where they come from. Kuyabonakalisa ukuthi besebekhohliwe la basuka khona. Now themselves they want to colonize other people, other nations. Bona ngokwabo bazithola sebefuna ukuthi bacindezele abanye abantu noma So now ezinye they izizwe. Begin this institution begin to become bad now. Ah, le institution siyayibona ukuthi iyaqala ke iba yimbi ekwenzeni kwayo manje. So in 2019 there was an impeachment of Donald Trump. Ngo-2019 sibona ke impeachment ke kaDonald Trump. He was for a short time released from the office or taken out. Okwesikhashana wakhishwa ke-ofisini, siyambona esuswa. So we began to see how America will fall at the close of probation. Siyabona ke ukuthi iMelika izoqala kanjani ukuwa ke ah Because ngalesi sikhathi. Because if we see Raphia, America was falling. Ngoba ke masibuka iRaphia siyabona ukuthi iMelika beyiwa. Also in the close of probation, America is going to fall. Nangokuvala komusa ke iMelika iyawa futhi. If we understand well Daniel 11, verse 40 up to 45, Mangabe simzwisisa kahle ke uDaniel 11 40 to 45, it tells us that the king of the north will fall before the final close of probation, which is Daniel 21. Siyabona ukuthi uyasichazela ukuthi ke kuzoba ke nokuwa So before Daniel 12:1, ngaphambi kwaDaniel 12:1. It means we cannot reach the close of probation before the fall of the USA, but it will fall. Then we see the close of probation. Kusho ukuthi angeke sibone ukuvala komusa ngaphambi kokuba kuwe i-USA, kumele iwe kuqala bese sibone ukuvala komusa. Of course, we see the events But that are connected. So I Sorry? Just hear a background noise. I'm not sure if it's from my side or your side. Oh, there was a car that was passing. I don't know whether it's this side, but it's passed. Oh, okay. Yes. All right. So I'm saying that before we see the close of probation, America is going to fall, or the king of the north is going to fall first. Sizobona ukuthi ke ngaphambi kokuvala umusa kuzoba nokuwa kuqala ke inkosi ke yasenyakatho kumele iwe kuqala yona. And we see the events that are connected with the close of probation externally and internally. Siyabona izehlakalo ezizovela ke ezixhumana ke nokuvalwa komusa ngaphakathi nangaphandle. So I want to talk about Stephen Miller now. Ngifisa ukukhuluma ngoStephen Miller khona manje. So he was born in 1985 Wazalwa ngo-1985 and he was a man that was famous at USA, in USA. Umuntu ke obeka famous ke e-USA masibuka. So from 2014 to 2019, Stephen Miller transitions from a Congress staffer to one of the most influential senior advisors. Siyabuka siyabona ukuthi ngalowo nyaka ke wasuka ke esihlalweni lesibeka naso esincane ke wangena esihlalweni esikhulu sokuphatha in the White House, khona ke ku-White House laphaya, serving as a chief architect of Trump Siyambona ke administration. Ukuthi uba-chief architect ke kaTrump. So he was a chief architect of Trump administration, headline immigrant especially. Siyambona ukuthi uphethe lapho ke futhi usemkhakheni ohambisana nomthetho walaba bokuhamba. So he formed many policies against immigrant. Wathola ke imithetho ke eminingi ezophambana nabantu bokuhamba. So if I'm talking about this term hardline, Masikhuluma nge ngalokhu phecelezi hardline means a person typically in politics or an organization hardline ke iveza ukuthi umuntu ke okhona kwezepolitiki kanye ke obambele onezikhundla thizeni ezikwazi ukubuka Who adhere rigidly to a strict, uncompromised set of ideas. Obhekisisa imithetho ngendlela ethize, ongafuni ukuthi agudluke ekulandeleni izinto njengoba zibekwe ngakhona. As well as policies or dogmas. Nangemithetho ekhona ke kanye ke nokuyilandelela ngendlela engafuni ukushintsha nokucabangisisa. Such as that he does not want any person who will compromise his policies. Akafuni umuntu ke ozokwenza ukuthi imithetho lena yakhe ibe buthaka. So he can form a policies that cannot be negotiable. Ukuze akwazi ukuthi enze imithetho engaxoxisi. And that cannot be changed. Nengeke ishintshwe futhi. So he was focusing in restricting both legally and illegal immigrants. Bekafisa ukuthi khiphe kwasani ke abafike ezweni ngokomthetho nabafike ezweni ngokungemthetho. We can see that no one is safe who was an immigrant, although whether you are legal or illegal. Siyabona ukuthi akekho ke ophephile umuntu okuhamba noma ngabe ufike kahle into zakho zihamba kahle ngokomthetho noma ngabe azihambi ngomthetho, kuyafana. So he was implementing also something which is called implementing family separation. Wayeveza ke okuthile okuthiwa implement fellowship. Especially in border. Kakhulukazi ke kumabhoda. And was also shaping populist rhetoric for Donald Trump. Wayeveza ke ukuthi inani labantu belibe khona belingakanani esebenzela uDonald Trump. So if you talk about the term rhetoric, it means the art of using effectively persuasive in spoken or written form. Lokho kubonisa ke kuyachazwa futhi ukuthi izinto ziyiswa ngokusemthethweni zize zibhalwe phansi kubonakale konke. So designed to inform or motivate or convince the audience. Can you just repeat that point again? Or I'm saying designed to inform or motivate or convince the audience. Okay, yakhandelwa ke ukuthi ikhuthaze, ibonise futhi ke igqugquzele ke ama-audience. So Stephen Miller is credited with shaping the racist and also to do away with immigrant. Wayeqikelele lo Stephen Miller ukuthi acindezele abantu ngokwebala futhi ke ahlukumeze amalungelo abantu okuhamba abakuhamba. They use the term which is called draconic. Basebenzisa okungaphakathi okubizwa ke kubizwa ngale gama asanda kulisho. So draconic means relating to or resembling a dragon. Oh, draconic ke ifaniswa ke noma iveza ke udrago. Or even often used to describe something which is called breathing or reptilian features. Iveza ke ama-reptile figures ke noma ke ukwenza ngendlela ehlukile. That can also include zero tolerance policy. Lokhu kungaveza ke nokungakwazi ukubekezelela mabenza umthetho wakhona ongakwazi ukubekezelela abanye abantu. So if I talk about zero tolerance, zero tolerance means a strict or an approach that mandate a predetermined Masikhuluma nge-zero tolerance sikhuluma ngokungakwazi ukubekezelela nhlobo abantu noma nokwenza okuthize, so kuba nemithetho ke ecindezelayo engavumi nanoma yini ukuthi yenzeke. And often severe punishment. Nokujezisa okuba khona kuye kuba ukujezisa okubi okukhulu. For any violation of rules or laws. Ah, makungenzeka ukuthi-ke kuphulwe imithetho thize kuba nesijeziso esibi esiba khona. So zero tolerance, also known as family separation. I-zero tolerance lena iyaziwa futhi njenge-family separation. So Stephen Miller also do away with Muslim or introduce Muslim ban. Stephen Miller lona phinda aveze-ke ukucindezela-ke kwama-Muslim lawa. He also do away with DACA. Uqeda-ke nalaba e-DACA. Yes. So Miller has also purged government agencies of civil servants who are not entirely loyal to his agenda. Ah, uyabaqeda abashabalalisi laba ababona ngathi abathembekanga-ke kulokhu yena ahambisana nakho. Yes. So before I move forward, I just want to check if people are still following. Ngaphambi kokuba siqhubeke ngizocela ukuthi ngibheke ukuthi abantu basahambisana nami ngabe sisonke. Are we still following? Ngabe Yes. sisalandela? Okay. So Miller has also purged government agencies, as I said, of civil servants who are not entirely loyal. So if you are disloyal to him, he's going to purge you away. Siyabona ke ukuthi akazwani nabantu abangathembeki ke kulokhu yena ahambisana nako nemithetho yakhe. Uma ngabe kubonakala ungathembeki, uyaqeda nya ngawe. So he was having power because he was a trustee of Trump. Bekanamandla ngoba bekathenjiwe, ethenjwe uTrump. So through the conscious use of fear mongering and xenophobia, Ah, ekusetshenzisweni kwalokhu ke xenophobia ke ne-fear mongering, Miller implemented policies which demonize immigrants. uMiller ke uletha ke imithetho ke eyenza babukeke kabi abokuhamba Regardless of their status. Akukhathaliseki ukuthi ke bafike kahle noma kabi. So in a apparent effort to halt all forms of immigration to the United States, Masibuka ke kuma effort noma ke obebakwenza ukuthi ke babukisise imithetho lena yabantu bokuhamba ke United States noma eMelika. So this term fear mongering means the deliberation of spreading of exegesis, exaggerated Siyabona ukuthi ke kubangwa ihaba ke ngalokho okwenziwayo or false information to incite public fear noma ke baletha ke indaba zamanga ke zokuthi kusatshiswa abantu ke balethe ke ukungahlaliseki kahle futhi anxiety, typically to manipulate opinions or behavior. Baletha ukukhathala kakhulu ukuze bakwazi ke ukulawula indlela abantu abacabanga ngayo nabenza ngayo futhi. So in the border, there were photos that were taken by other peoples in response to Miller. E-border gate siyabona ukuthi bekunabantu abathatha iy'thombe zabo khona lena. In response, seeing photos of children being separated from their parents. Masibuka kuba khona iy'thombe ke zabazali abahlukaniswa ney'ngane zabo. At US border. Kuma border gate wase-USA. Especially near Mexico. Kakhulukazi ke near Mexico. Because of this law, which is zero tolerance, adopted by Miller. Ngenxa yalo mthetho we-zero tolerance ke evezwa uMiller. So, and externally out, White House advisor said, Mangabe khona ke ngaphandle ke obaxhasayo ngolwazi noma obabonisayo wathi yena. So he reported like this: Stephen actually enjoys seeing those pictures at the border. Wayechaza ke ukuthi uMiller uyajabula uma ebona ke iy'thombe lezo lapha e-border. So according to Miller, the administration decision to institute the policy was a simple decision. Siyabona ukuthi uthi yena ke bekuyisinqumo esilula leso ukuthi akwazi asenze. So if you can see that children were separated with their parents, can that be just easy? Siyabona ukuthi kuba nalento ebuhlungu yenziwayo ukuthi abazali bahlukaniswe nabazali babo abantwana. Ngabe into elula yini leyo? But Miller was not painful to hear that, but rather than being painful, he enjoyed. Kunokuthi azizwelane nalokho Miller abone ubuhlungu nobubi obenziwayo, bekabonakala ekuthokozela, sithokozela isimo leso. So we see that these laws or policies think only for themselves. So siyabona ukuthi laba abakhanda lemithetho kahle kahle bayicabangela bona bodwa. What America was is not yet now. Ah, lokho bekuyikona iMelika kuqala akusiko khona khona manje kuyikho akusiloko okuvelayo. Of course, the American grows like a lamb. Siyazi ukuthi ke iMelika ekukhuleni kwayo ikhula njengemvu. But now we see that it began, or it really began to exercise the dragon power. Siyabona kodwa ukuthi njengoba iqhubekela iqhubeke phambili sibona ke iveza noma kukhula amandla kaDrago. We know how Sixth Kingdom was formed. Siyazi ke ukuthi umbuso lo wesithupha ukhandwa noma ukhula kanjani. So it was known by the Declaration of Independence and also human rights. Yaziwa kahle, yaziwa ke ngokuthi iphakamisa amalungelo abantu ekuyi Declaration of Independence ke kanye ke nokuthi abantu ke bakwazi ukukhula bekhululekile. So Americans themselves, they fought when they were colonized. AbaseMelika bona ngokwabo balwa ngenkathi becindezeleka. But now it has come clear to me that they have forgotten really how they grow or how they come up. Kuyacaca kumina ukuthi sebekhohliwe ke indlela ke abakhula ngayo nendlela ke abathola ngayo inkululeko ukuze bafinyelele la bafike khona manje. So nations are getting afraid of USA now. Izizwe ziyasaba ke zisaba lelizwe iMelika. The nations are afraid of the Sixth Kingdom. Abantu bayasaba ke basaba ke umbuso ke lona wesithupha. We can come to understand that the Sixth Kingdom is no more now, which is the Seventh Kingdom, because it started well, but now it's not well. Siyabona ukuthi kahle kahle sekuwumbuso wesikhombisa kusase umbuso wesithupha ngoba ke umbuso wesithupha uqale kahle kodwa ke asaboni ke okulungile okuhle. In 1776, they declared their freedom. Ngo-1776 ke baveza ke inkululeko yabo. And God was a strong hand to bless America. uNkulunkulu ke waba nesandla ke esiqinile ke esihle sokuthi abusise iMelika. But the same hand that was blessing America will be the same hand that is going to destroy America. So ngaso sandla ke esihle ke sabusisa iMelika kuzoba yiso leso sandla ke esibhubhisa sishabalalisa iMelika futhi. So it is clear that soon we shall see the fall of USA. Kucacile ukuthi ke maduzane sizobona ukuwa nokushabalala kwe-USA. And we know that it's going to fall because we are approaching the close of probation. Siyazi sinesiqiniseko futhi ukuthi izowa ngoba ke sisondela ke inkombandlela yokuvalwa komusa. Soon we are going to see the agitation of the close of probation. Sizobona ke maduzane ke okusise okusiholela ke ekuvaleni komusa. And we also experience that it is only 99% people who understand thoroughly, or 99% people who can who does not understand patriarchy. They are all almost all people are patriarch now. Siyabona ukuthi 99% yabantu ke abazwisisa izinto noma ababona indlela esibona ngayo ke iningi labantu ke ababoni izinto ngendlela okuyiyona bagcwele kunhloko ke bakhona. Maybe only 1% of the whole world can understand patriarchy and can they can be able to change. Mhlawumbe nje iphesenti elilodwa elincane elikwazi ukubona ke i-patriarchy bakwazi ukuzwisisa ke okwenzekayo. And this is resulting to the close of probation. Lokhu ke kusondelela ke ekuvaleni komusa. So blessed are the eyes that understand the times that we are living in. Abusisiwe amehlo ke noma ke ingqondo ebona ke ezwisisa lokho okwenzakalayo ngesikhathi ke sokugcina. So we are living in a solemn times, Siphile ey'khathini ezibucayi, times such as never was. Ikhathi esingakaze sibe khona selokhu kwaba khona umhlaba. Elder Bamana said that we are in the judgment of the living. Umdala uke wachaza ukuthi ke sisekwahlulelweni kwabantu abaphilayo. So we can understand that names are rejected and names are accepted. Siyabona ukuthi ke amagama ayamukelwa, amagama ke futhi ayanqatshwa. All are preparing their destiny. Bonke balungiselela ke ikusasa labo. Eternal life or eternal death. Mhlawumbe ke ukuphila okunaphakade noma ukufa okunaphakade. But if we look, the experiences, it's like it is not happening. Come again? If we look the experiences, it's like it is not happening. Oh, It's kodwa like nothing is masibukisisa happening. Kungathi ke ayikho into eyenzakalayo. Long ago, we were waiting for Sunday law. It's come and pass. Kungekudala ke besilindele i-Sunday law kodwa ifike yadlula. It was fulfilled in 2024, July 18. Yenzeka ngo-2024 July yadlula futhi. But now we are focusing to the close of probation and it's going to come and pass. Sibhekelele manje ekuvaleni komusa kuzofika isofika leso sikhathi sidlule futhi naso ngathi azange kwenzeke. Michael will soon stand up. uMichael uzosukuma maduzane. Christ will take the priestly garment away. uKristu ke uzothatha ingubo zakhe zobupriest azisuse and wear a garment of righteousness for a king. Bese ke agqoka ke ingubo zokulunga noma ingubo zobukhosi. And the work of execution will become or will come into its close. Umsebenzi ke uzofezwa ke noma ke kuqedelwe konke obekumele kwenzeke. So we must not forget that we are proclaiming the judgment hour that will soon be over. Masingakhohlwa ke ukuthi siveza ke isikhathi sokuvalwa komusa ke nesokwahlulelwa esiseduze nje. Right, we're proclaiming that the judgment hour will open in the Alpha history. Isikhathi ke sabo-White ke besiveza ukuthi ke ukwahlulela kuzovela ke ngomlando wokuqala. So we in the Omega history proclaiming that the judgment is going to be over soon, soon, soon. Thina ke siwumlando wabantu wokugcina siveza ukuthi ukwahlulela kuyaphela kusemaphethelweni. We can see that people have already started to do away with sympathy. Siyabona ukuthi ke abantu ke bayaqeda bashabalalisa ke uzwelo. They don't have mercy. Abanalo uzwelo. They only have selfishness. Banokuyicabangela bona bodwa. And it is rising into a higher degree. Iya iba sezingeni eliphezulu eliphakeme kakhulu. That is why we can see that many people don't care with the immigrant. Siyabona ukuthi abantu abaningi njengoba kuhamba kwesikhathi abasenandaba ke nokuqhubeka ke nokuthi kulunge izinto. They can count many relevant things that we are short of, or even crime, but which is not it. If you look into the naked eyes, even if you zoom it. Siyabona abantu ke bakhala ke ngokuningi ke nobugebengu noma kungenjalo ngoke. Phathu, I'm sorry. I don't know, can Tammy please step in for me? I'm sorry, I just keep on getting No disturbed. Problem. Okay. Tammy, are you in? Yeah, I mean. Okay. So I'm saying, let us hope. Let us hope to be revived. Ngithi ke masethemba ukuvuselelwa. Let those who are able turn to God. Ukuthi sibuyele kuNkulunkulu. Turn to God with all their heart. Ukuthi si sibheke kuNkulunkulu ngeenhliziyo zethu zonke. So blessed are poor in spirit, for they shall see God. Babusisiwe laba aba abahlwempu emoyeni ngoba bayobona uNkulunkulu. They are also going to be fed. Bayophinde bondliwe. Blessed are mediators, for they shall be called the children of God. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayobizwa ngokuthi abantwana bakaNkulunkulu. You are blessed if you are poor. Ubusisiwe uma uhlwempu. Persecuted. Ushushiswa. Hunted because of the true gospel of salvation. Uzingelwa ngenxa yeqiniso lensindiso. Or because of the word of God. Noma uzingelwa ngenxa yezwi likaNkulunkulu. You shall see Christ. Uyombona uKristu. Tribulation of this world will not be equal to the riches we shall experience in heaven. Usizi nezinhlupheko zaleli lizwe ngeke zalinganiswa nenjabulo nenkazimulo yoba khona ezulwini. As I'm about to end, I want to remind us that heaven is real. Sengigoqa ngifuna ukusikhumbuza ukuthi izulu likhona, ileqiniso futhi. Second coming is real. Ukuza kwesibili kaKristu kuliqiniso. Because of probation is real. Ukuvalwa komusa nako ngokunjalo kuyiqiniso. So in closure, 2019 is leading us to the close of probation. Ekuvaleni ke u2019 osiholela ekuvaleni komusa. We see history before and we see history after. Sibona umlando waphambili nomlando wangemuva. Especially if you can look the dispensation from 2014 up to 2019. Kakhulukazi uma sibuka isikhathi kusukela ku-2014 siyofika ku-2019. We can be able to understand the event that is going to take us from 2024 to the close of probation. Sikhona ukubona izehlakalo ezisithatha ku-2024 kuze kuyofika ekuvaleni komusa. So the midnight cry came in 2018 was a greater light. Umlayezo wokukhala kwasebusuku ofike ngo-2018 kwaba ukukhanya okukhulu. And it was a glorious light of equality. Kwakukhanya okukhazimulayo komlayezo wokulingana. That was taking us back to Eden, and it's going to take us to heaven. Osithatha kusukela e-Edeni ozosithatha uzoyifikisa ezulwini. As we see that the light that was back is going to be in front of us, and we are going to reach heaven soon, soon, soon. Njengoba sibona ukukhanya obekungemuva kithi kuzoba ngaphambili kusithathe kusise ezulwini maduzane nje. Only if we can understand the gift of righteousness. Kuphela uma siqonda isipho sokulunga noma somusa. The gift of the pureness of heart. Isipho sokuhlanzeka kwenhliziyo. To be able to understand the message and the time that we are living in. Ukukhona ukuqonda umlayezo kanye nesikhathi esiphila kuso. And to pray that we do not compromise. Nokukhulekela ukuthi singanyakaziswa. There are studies that are done by Elder Doreen continuously. Kunezifundo ezenziwa umdala uDoreen elokhu eqhubeke njalo. When she did a study based on the Church of Ephesus. Uma yenza isifundo esiphathelene nebandla lase-Efesu. As well as the mingling that were happening there in Ephesus. Nalokho kwakwenzeka lapha ebandleni lase-Efesu. And the compromise that was happening there. Nokunikezela ngokweqiniso kwakwenzeka kuleli bandla. In fact, it was interesting, but I also become afraid that we are also Ephesus. Kuyathathekisa ke kodwa ngiyaye ngithuke uma ngibona ukuthi nathi sibizwa ngokuthi si ibandla lase-Efesu. We are the church triumphant. Siyibandla elinqobayo. We are the final movement. Siyi movement yokugcina. This is why we know that we have got in, we are in this land of the 144,000. Ingakho siqonda ukuthi siyingxenye siyi 144,000. I come into the end of this lesson. Ngiyasigoqa isifundo sami la. Question, if there is any question or comment, I will pause a little bit before we pray. Uma ikhona imibuzo kanye nokuthile esingakuphosa esivivaneni ngizoma kancane emva kwalokho bese siyakhuleka. So in the absence of questions and comment, we are going to pray. Ekungabini bikho kwemibuzo kanye nokuthile esingakusho sizokhuleka. Dear God in heaven, we thank you in a special way to understand the time that we are living in, though we are afraid if we look the experience in our actions. We pray that you enlighten understanding more and that we keep on practicing everything that you have enlightened us. We pray in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. So over to you, Tina. Amen. Thank you also, Thank you, Pastor.